Ubingelele baba udokotela, baba Sizwe, baba Jabulile Mfana omuhle njengekhetho lomNumzulu kwaManxesi. Baba udokotela ungokuzalwa endaweni yaseMakhuzeni, endaweni yaseBhulwa. EMakhuzeni ke makhulu kaMakhuze. Isigodi esincikene naso isigodi ekuthiwa esaseMnamaneni. Isibhedlela esisondelene naso kuthiwa iSentokhawu. Baba udokotela kwindulweni ihlukene kathathu 1 2 3 engenhla kwesiphakathi kwengezansi ubaba udokotela usendulweni ngezansi kuphi endulweni ngezansi ngasezansi ehlathini lakaMagwayi. Ngicabanga ukuthi ke abantu ke ba understand ukuthi ubani ubaba udokotela ngokwemfundo ke ufunde eKhukhulela ngingene eKhukhulela it was January 1980 when I was entering my year academy school. 1980 I was doing grade first year. Yeah, grade 1. First year. So khuluma indaba grade. First year. It was 1918 funda ke Khukhulela ke. This is baba udokotela baba Sizwe Jabulile Mfana omhle jakhehle lomzulu amanxensa ngesonto futhi ngixolisele ukugcila senjalo lento le. Lana ngiphathele itopic ethi isigubhu uthwaletshe, isigubhu uthwaletshe. Yazi la eminyangeni, if we can treat umnyanga like Chinese medicine, by far will be intimidating with faculty of natural medicine. By far. Ama-China ayahlonishwa with their Chinese medicine. CTM today is practiced globally. People, they think if they're doing CTM, Chinese treatment medicine, bayibona ukuthi ngathi benza into enkulu kanti bafunda imithi yobunyanga nje baseChina, because ama-China when they venture into CTM they made sure ukuthi they put a pressure ukuthi everybody must recognize it. Thina we as izinyanga we write it in books, siwafihle lamabhuku singafuni nishingane zethu siwafunde. Njengamanje sinenkinga yentsha enohlaselwa uphuzo oludakayo. Intsha lento ibabambe eMovosity, babambe eMaresi, babambe yonke indawo obaba abadala baba nje inkinga yotshwala. And then lento ke yotshwala kuzofuza ukuthi sithi face off once siphume kuyona futhi. Wazi ukuthi at least lo muntu udakwa nje uyakwazi ukumelapha ukuthi wena awufuni ukumelapha. Simple as that. Angifuni ukuthi lo muntu wakho njobe edakwa uyakwazi ukumelapha kodwa wena vese awufuni ukumelapha. Asikunike ke ithako edingekayo umoyekisa umuntu utshwala. Ungayikhathaza umsanga lento ekuthiwa ubisi lengulube. It never happened. Ubisi lengulube bathi it's a goat milk. No, pig's milk. It does not have worms. No, it does not have parasite. It does not have parasite. People who says pigs milk it has parasite, that person was lying. That person was lying. Actually, it has worms. You eating anything that has worms. You can never be treating anyone with worms. Worms doesn't treat anyone. There's a problem that we have encountered. It has worms, simple as that, because of its nature. Okay, fine. Asilapheke umuntu onenkinga yophuzo olutshwala. Yabona umbila, isikhwebu sombila. Lento sibiza ukuthi corn silk oil. Corn. Ngipela ucorn manje. C-O-R-N. Oh, R. C-O-R-N. Because if I say R, you don't understand it. C-O-R-N. That is corn. Silk. Her. Uthatha lento ngathi iziboya zombila. Yabo uthatha lonto ikhwebu nezikhwebu nje qoqe lonto izibe ningi yabo. Collect it izibe ningi. If usuyicollectile, let it dry. As long as spelling, let it dry. Do not use sunlight to dry it. Put it in a room temperature. Let it dry on its own. Why am I saying it will preserve all its chemical constituencies? Thereafter, it will dry with it. It will dry with it completely. But if it will burn off all the chemical constituencies. It will be like junk. Then don't use sun, use a room temperature. It takes time. That is why uyabiza. And then when it's dried, okay, do this.
Leave it like that. Try it, leave it like that. Hamba ke manje and go buy yabona ingingila yenkukhu, chicken gizzards or something. Ingingila yenkukhu la okunokudla khona inkukhu kuhlepholo idlanto la chithe lokudla. Ngifuna lesa sikhumba sakhona. Yabo leso sikhumba sakhona, that membrane, peel it out. Try to attain about 10 or 20. Peel it out, and then you can put it outside the sun. Let it dry. Elangeni ke khona. It will dry out, and thereafter, when it's dry, mix it with corn silk hair, and then make it powder. I know you want to believe now. Okay, let's get again. Make it powder. Do you really want to learn this? I'm teaching you. You really want to learn it? Okay, let's do it. When it's powdered like that, now you need a software. Because I said I give it to you for free. Go and look for a cockroach that is big. Get like 5. Kill all those cockroaches. Go and look for a cockroach that is small. Get like 10. And then kill it as well. Grind it and make it powder. Mix it with this already concoction dried. Make it powder. It will be like brownish like. Believe you me, that person will never drink again. Okay, once you got that mixture prepared, when you sell it to a person, it must be a teaspoon for as little as 2,000 rand. Because to prepare this is a mundane, it is a process. For silk hair corn to dry, it's looking at 6 to 8 weeks. 6 to 8 weeks to dry that. And to harness so much, about half a kg, it costs you money. How much is one corn? It's about 30 rand. For that to get like half a kg, we need plus or minus 50 to 70 corns. Yes, it's not cheap, it's not easy. Almost up to 200 corns, it depending. How much are you getting from those corn? It's going to be expensive. And thereafter, how to administer this, Babu Dokotela? Please don't be jealous with this. Okay. I like somebody who's got that kind of mentality that I'm jealous. It's in manje ukhalisa yini esondela ngiyadlala siqhubeke sessions. Okay, asikhulume niki. Uma lento usuyakhile, thola mlinde lo muntu aphuze. Uma sesedakiwe senokhe out, make sure ukuthi kubhiya wakhe uyawuchitha uba ngaka. Mase uyayifaka lento usune short uzoyiphuza kanye lento ayiqede. Uma useyifaka uma useyamdedela. Or bribe one of his friends. Ask him ukuthi amgade ejointini ngoba akafuna ukuphuza like amfakele khona ejointini. Believe you me, uzophuza adakwe ekseni 4 o'clock, 3:30. That person will vomit like nobody's business. That person will mess up the bathroom, bedroom, lounge, everywhere. Will just vomit. For next 2 to 3 days, that person will be vomiting every morning. That person will stop drinking alcohol immediately. I've done apoptosis analysis. I've done a lot of in vivo and in vitro analysis. I'm comfortable about it. It will never kill a person. But that person will stop drinking. How's that? Yeah. Okay. Asikhulumeni lana ngomuthi wesilonda. Esingavuma ukuphola. Isilonda nje. Siyanuka isilonda. Yo. Hayi siyanuka isilonda. Bakubalekela abantu uma ufika unesilonda bayahlakazeka. Kuneclack ekhona le. Umuntu mfowethu ushaya ngale nto yakho, ushaya ngo-oxozo. Yawani oxozo we truck itsanami we truck ushaya umunye oxozo. Isilonda sakho sikhulu bathi uoxozo. Shaya umunye oxozo lapho nyaweni. Into yenzayo hamba ungithengela amafutha Python Foods inhlwathi. Hamba ungithengele
thola newspaper. I don't know how you're going to do it. Try to find a newspaper that is old. Yabona kunabantu abafunda ama-newspaper uthi yafika lana there is a newspaper that is this old. Sure. 2024 COVID. You want those newspaper that carries that moisture and density. Uthola ukuthi amanye amagama asafundeki. I want that newspaper, not the one that has like new ink. Ngifuna newspaper omdala 1 year 2 years. Ngifuna lo newspaper ke lo. Get that lo newspaper. Salukwazi ushise lo newspaper ube insisi. Mix it with what you call ungakhuluma namanje usukhohliwe nawe. Ngeke ngisiza wena ofuna ukufunda umuntu wesilona. Manje mase kanti mixa lento namafutha enhlwathi. We seniyikhona ke lento. Uyabona newspaper lapho ukuthi isilona. Ngiyadlala siqhubekeni. Okay, into sizoyenza ke ilena ke. Khuluma nabantu basemakhaya. Uthi abakutholele ithambo lehash eselimhlophe eqhwaye kade lafa. Matatiyelo uzowathola, kwaBhaca uzowathola, Mount Frere uzowathola, Mount Elif uzowathola lo mathambo lawo. Ngapha eZululand angeke uzowathola. Mancane amathuba ungathola. Thola lelo thambo ke lelo lishise uligaye nalo, lishise eqala, uligaye ulumixe nalana. Newspaper, amafutha enhlwathi, ithambo lehash. Go and look for ithambo lembongolo. Ithambo lembongolo. Nalo futhi selidala. Nalo futhi lishise uligaye ulifake la. Trust me with this. That person ulashiwe isilonda completely. Sesenza nje nake. Newspaper, ithambo lehash, ithambo lembongolo, amafutha enhlwathi. Fifth one, nokugcina. Thola amakhasi omvongoti. Thola what? How? Yini manje? Thola amakhasi omvongoti. Thola amakhasi omvongoti. Uyabona lento ukuthi ngibe uthisha ongafani noTK Zuma. uTK Zuma inkinga ngoRazo. Ufundisa izingane zethu ephethe induku. Uyayisabisa kuyadlala Razo. Kodwa nawe uyigwajisa ngane eklasini lokuthetha. Okay fine. Asize lana ke. Angene uTK Zuma. Asize lana ke. Fakile amakhasi omvongoti siyawathatha nawo ome. Mesomile siwagaya asiwashisi ungashisi wagaya beyimpuphu umusi wamixa nalento. Trust me, that person will be literally helped. Uzoyicoba lento esilondeni ekseni nantambama. Ekseni nantambama uzosizakala lo muntu wakini unesilonda ngithi. Yeah. Sinento esibiza ukuthi IBS. IBS is the intestinal bowel qedela. Kuhlekanike manje. Yabo sekungenelela amanesi ke manje sathi amathi amameli lethi hayi bamsholo uzuphi into athinta thina yazi bengisaphusha isigule lana phela ngumnxaka ngiphusha igule amawadini. iIBS asiyangichazela amameli lethi sathi hayi babudodela lela la ukhuluma iIBS kuba umuntu onenkinga ye-constipation severe as a diagnosed clinically called IBS, internal bowel syndrome. Intestinal bowel syndrome awuzenzeli. It is due to your bile deficiencies. If isibindi sakho does not function properly because you got fatty liver, and thereafter your bile is small, that leads to IBS. Umuntu ufika kubabudodela unenkinga yokusongelana kweminyaka. Babudodela lento yokubamba kusukela ngoDisemba nje yasongelana ngiqhumisa igazi. Ayikho into esengayizamanga. Okay, nginento esibiza ukuthi number 1 uqala kufaka emshinini. Okay, fine, that is fine. Musu usuka lapho ngizokunika ke imithi ozoyisebenzisa. But umuthi obalekile kuzokunika wona sibiza ukuthi IBS oil. Uyiphuza uma ulala for 7 days. IBS oil uyiphuza uma ulala for 7 days for a person othi akakwazi ukuya etoilet ngaphandle kochacho. That is called IBS. Ngiyabonga ke mameli nesi. Yabona ke niyaqala ukungisiza. Ngaphandle uthi anikhanye nje kodwa niyaqala ukungisiza ukuthi uyazi ningilande kade ngisalande anatomy nangibamba ngoGray, ngilande pathology nangibamba ngoline omhlophe. Manje ngilande IBS niyayibamba futhi nalapha. Niyaqala ukusebenza nazo ningisiza. Kodwa namhlanje if nenze kahle funa ngenincoma. Yes, this is Babu Dokotela. Lana ke ngifuna sisize umuntu onamasende abuhlungu. Lento singenisa odokotela benze iurology.
amasende abuhlungu, angifuni amasende avuvukele. No, ngilaphi lonto le. Angifuni ulethe umuntu ubabudokotela onamasende avuvukele musu uthi asizakala. Ngifuna nothi inhlamvu zamasende zibuhlungu. Athi iyabona babudokotela angazi meke ngathinteka kabana nje. Ngathi ayagwaza. Le nto bayakha ngobanyazini. Bafaka ama-razor, bafaka izinalithi, mase beyipheke nezambane. Mase befaka lo muthi, bafake lo muthi, mase beyipheke nezambane. Umuntu mase seyayiphuza ayolala nentombi yakho uthi afika wena ufika lapho amasende asezoba buhlungu-ke. Leyo nto ke ngisho ukuthi kuyayazi ukuthi la yakhe kanje ilashwa. Ngoba yazi mina kade bengifundisa ukulapha kunekhehla elaba nomthelela omkhulu kuba udokotela. Kwakubaba uvalela amampondo, kwakuyimpondo laselisikisiki. Ube lana ngase nako ke. Mudlula eBridge City eDube Village. Yabona la eDube Village abantu bayayazi la nyanga leyana. Ufika eDube Village kune robot elapho elikuvumela ukuthi ungene eDube Village noma uye eMawoti. Okay. Ngena ngalelo robot elikuvumelayo ukuthi ushuthi umo lapho uqhama ngaseThekwini ubheka ngasephakameni. Mufika lapho robot uthatha left. Ukhuphuke uthi ungangeni eDube Village. Ukhuphuke awuthi uma ukhuphuka 300-400 meters. Musu ungene ngo right umuzwa lo lokho ehlabo lapho. Uvalela amampondo, and then uvalela amampondo initiate around 1998 to 2000. 1998 to 2000 ya uvalela amampondo. Wangifundisa ukuthi ndodana uma uzolapha umuntu qala usazi isifo sakhiwa kanjani. Okusho ukuthi ebunyangeni ufundisa ukuthakatha, umusu ufundisa ukudithakatha. Ufundisa ukuthakatha nokungathakathi. Kodwa uqala ngokuthakatha ukuthi umuntu uma ephathwa ikhanda ufaka ibenzini, mufuna aphathwe ikhanda, musu ufaka into ukuthi mufuna umlapha ngento ukuthi muzokwenza ukuthi uqala ngokuthi initiate kanjalo nje mina kanjalo ukuthi lana kuba uvalela amampondo. Ngiyajabula nje ukuthi abaningi bazoliconfess lalilide lelakhehle, kwakuyikhehle lalilide nje kakhulu. Ayazi amampondo lelakhehle kakhulu lilaphe nje kakhulu lashona ke. Okay ke wangifundisa ukuthi muzolapha umuntu uqala wazi ukuthi kanjani. Nako namhlanje sikhuluma ngane ngokulashwa kwamasende abuhlungu. Lana ngamenza lapho umuntu amasende abuhlungu ngimnika mina indoda enkulu mase ngimnika icoffee salt. Beautiful about coffee salt, it's so stupid. Isebenzisa iCoca-Cola uma uyiphuza. Oyiphuza zonke insuku. Iyalapha amasende, lapha spermatozoa yonke lento. Lapha lento. Ukhipha ugrey ama-sperms, umsende kuphela ubuhlungu nya. Lapha ishayimbi lapha lesikade zesikhona kuphela yonke lento. Mase ngikunika ke indoda enkulu. This is Babu Dokotela, babasiza ojabulile mfana namhlanje akhehle umzulu amancinci. Yeah. Lana ngifuna ukuthi ke sikhulumeke lento la. Lento ngifuna ungayithathi personal. But kunezinto ezizogweba. Kunezinto ezizojaja ekugcineni. If at your age you are a father of 2, ingane yakho ogcinina 19, lo mfana una 26 years, lo mfana usemithisile futhi kunomzukulu ozayo. But wena if endweni zakho ozenzayo as a father who is 51 years old, ungafuni ukusebenzisa i-intellectual yakho hoping that lento angifuni ube sathi abantu angifuni kube kusathi ngi-antichrist kakhulu. Uma uthi uzosebenzisa i-belief system yakho, ake senze nje just because we're making an example, not ukuthi we are persecuting a certain individual of believing system. Uthi uzosebenzisa uthi wena ayi uNkulunkulu uzobona, ayi ushempu uzobona, uyena ozongenzela zonke izinto, uthengo lenkosazana uzongisiza, inyanga izolo izongisiza. Lezo zinto lezo uma uthi umoya ongcwele uyaphendula, uzophendula manje azizuzukwenze ngoba sibona abantu abaningi not doing anything that they're supposed to be doing. But bona it will happen. That is why Africa produce more pastors and prophets than AI engineers, AI specialists. Other countries like Germany, France, Poland, they are producing more AI specialists
compared to kuthina ngoba ababelieve ukuthi bangamaKristu indeed but abanayo into ethi they'll surrender everything to their belief system and they don't do anything with their hands. Engisho ukuthi izandla zakho ziwufakazi ukuthi ayenzi wena into ofuza ukuthi ungabe uyayenza. Ekseni isikhathi ovuka ngaso asikufanele lesa sikhathi. Wena njoba ungena u8 usuppose ukuthi uvuke ngo5. Uma ungena u8 emsebenzini usuppose ukuthi uvuke ngo5. Uma uvuka ngo5 uyovula i-laptop yakho. Uyovula i-PC yakho. Uyovula ifoni yakho. Ungena ku-internet kukhona into ozenzayo lapha yana ezikwenza ukuthi uprogress. You understand? Ngoba lento othi wena I will pray God will answer. No, God is not going to answer a person who doesn't do anything. Do something that God will favor you. Akube khona into oyenzayo kuqala and thereafter into oyenzayo akube yinto ezoba isolution kwi-community, akube yinto ezoba i-demand emphakathini. Hayi ukuthi uzokwenza into vese yenziwa abanye abantu hoping that God will favor you over those people because you are a lazy thinker. Lezi zinto lezi asiphumeni kuzona ukuthi asizokwenza lutho thina because there is God. I-religion yakho it will deceive you a lot. Ngiyakutshela kusukela namhlanje kuya lena wena njoba uvuka ekuseni wagxumeka itende park and thereafter every night uyahamba enkonzweni ekuseni uvuka ngo4 uthandaze emva kwaloko usulungisa emsebenzini. No, it's not going to happen. It is not going to happen. Ingane zakho ezunengane wena ena 22 years. Lengane lena izolala nabantu abadala even kunawe because you are not doing what you're supposed to be doing as a parent, as a father. Engisho ukuthi ake siphumeni lento kusebenzisa inkolo as an instrument of coming out from poverty. Akube khona izinto esizenzayo that will help us to slowly depart from the entanglement of poverty because poverty it entangles umuntu but umuntu kube uyena ongenzi lutho ngalona. Do something njoba ngithi nje ungena u8 emsebenzini uvuka ngo5 ube nesikhathi osigcinayo ospenda ku-internet kube khona into ozenzayo. Akube khona into wena oyenzayo ku-internet one way or another because you are relaxing too much ngoba anything else that does not acquire you ukuthi kube khona umuntu ogcina efuna ama-bank details ogcina sekukhokhela something azi ukuthi awenzi lutho kahle. Mekuphela ilanga kuphela isonto engekho umuntu okukhokhela something with your services that you rendering but you are praying to God, you are fasting every time, you are refusing to advertise or stand out or pitch about the product that you are doing, you are not going to see God favoring you. If there's God, that this is a God, not God. Because a religion, it should not be used as an instrument. A religion is just for you to comfort your stress. But when it comes to this, ukuphumene enhluphekweni nokukhipha ingane zakhe enhluphekweni as much as abazukulu bangahlupheki ngoba ugogo wasebenza umkhulu wasebenza, you don't need a prayer for that. Your hands has to do something. You got eyes, see something that has value. Ears, listen to things that are good. Things that are bad, close your ears. This is what the Bible says. Ngoba abantu bafika la kuthina befuna izinto ubona ukuthi uyayifuna into kodwa nakenze lutho and lento nje abayifuna uaware kuyona nokuthi abe align nayo. This is my daughter. Lana ngifuna ukukhuluma ngomuthi wesigubhu lana engisikhiphele abantu. We call it lesa sigubhu sihle kakhulu. We call it ayangiphazamisa lento lena. Call it uthwaliche. Uthwaliche awabantu abangafuni isithwalo. Don't follow the word thwala ije. No. It's just a name. Uthwaliche isigubhu lesana engitheme ngisakha ngathi spread out ukuthi okay la abantu abathi bona sekwenele, they cannot end like this ngoba i-environment okuyona it determines you ukuthi you will prosper or you will not prosper. I-environment okuyona kuyenza ukuthi ingahambisani ne-wealth. Ingahambisani ne-wealth at all. That is why if sikunika uthwaliche, also consider to change your environment. The best way ukuthi uphumelele intweni zakho, go and rent a place to stay. Sikunika izinto zakho kodwa ube uyihlalela le kwi-environment yabantu vese ababhekele ukuthi bana bayaphumelela. Hayi uthi uhleli nomuntu athi la ingasemtibazi lana erazi lana outside mhlawumbe na 23 years ngila. Khona into engahambi kahle.
uhlele endaweni engekho favor to prosper for 23 years. Njengoba ngikunika ke uthwalitshe, change your environment because your environment must suit you, must support you to come out from poverty as well. Go and look for a space or a place where ozothi uma wenza izinto ungabukhona umuntu okhompyutha nawe. Ngoba kune environment kuma estate emaflatini whereby everyone ungena eliftini uphume ehamba ngene lift, but emtibaze lokushini yonke into yakhe ihamba ngoline yazi bazana bonke labantu ukuthi la ube ukuthi lo ube ukuthi phuma ke kulo environment because asizokunika isigubhu uphinde wena uthi babudokotela kwenza ukuthi kanjani ngoba lana kini ninodwa nje nihlala nama-sister awu2 enengane nga1 nga3 enye yonke into lana i-challenge niya computer ungena noplastic kuthiwa ngoba uthawo nayo imali pause uthengana ukuthi babheka even uplastic adoti into oyilahlile i-environment nabantu abaseduze zakhe they are not favoring to prosper. But uma ngizokunika ke isigubhu uthwalitshe ngizokunika naleli bhodlela leli bhodlela kuthwalitshe is very very important. I repeat, leli bhodlela kuthwalitshe is very very important. Yonke into oyenzayo la uthwalitshe uyamtshela. Le bhodlela uyalishisa if kunento ephuthumayo oyidingayo. Shisa le bhodlela mafutha la washisa ukhuluma usho ithwalitshe 3 times. Sifuna ukuthi ke namhlanje la ekhaya thwalitshe la ekhaya sifuna ukuthi namhlanje le bhodlela nje and alihlali ithwalitshe lihlala kwena esikhwameni sakho. Le bhodlela lihlala kwena uthwalitshe lana ke umuntu usuke simnika ke umsebenzi kathwalitshe ngo50,000 rand kodwa asikuvumi usuke enganikwa isithwalo because isithwalo should be your choice not my choice. This is Babu Dr. Wesizwe Ujabulile. Babu Dr. useThekwini. Siyabonga. Goodbye.